Nezindaba zehora lokuqala sikwethulela zona bukhoma yakomkhulule SABC eAuckland Park eGoli bukela nazi ezinohlonze emini nje. Uvele inkantolo yemantshi yaseGoli umsolo oneminyaka engama-20 obhekene necala lokudubula-bulala amabhunga amabili eWestbury eGoli ngesigamekweni okwalimala kuso nabanye abahlanu. We have laid a criminal complaint against General Masemola for nepotism because so many of his family members work at SAPS, in his office, and many of them without the right credentials. Ilungu le-National Coloured Congress uFadil Adams ePhalamende usemangalele kumkhuzi wamaphoyisa kuzwelonke uJenene Ufane Masemola esiteshini samaphoyisa enkabeni yedolobha eKapa. I'm going to put Minister there in the incriminating government authority. This is what he did. So that our now is playing dirty because he cannot force me bishop to come to wrong. Kubukeka kunokushayisana kobufakazi obumayelana nobudlelwane phakathi kukaVusumuzi Cat Matlala ungqongqoshe wamaphoyisa sahlabe ikhefu senzomchuno kanye nephini lomkhuzi wamaphoyisa lisamisa uShedrack Sibiya njengoba bethi abamazi uMatlala yize neqinisekiso ukuthi unobudlelwane nabo. Ukuthola kube kwembukeli ngiyakwamukela ngezindabeni zehora lokuqala ezingunqa phambili kanti futhi ke ezihamba phambili la ku SABC 1 eMzansi for sure kanjalo ke na ku SABC Lehigh. Igama lami nginguDawood Phungula. Ilungu le-National Coloured Congress uFadil Adams usemangalele umkhuzi wamaphoyisa kuzwelonke uJenene Ufane Masemola estation samaphoyisa enkabeni yedolobha eKapa. Adams usola ke uMasemola ngokuqasha ke ngobuhlobo nomngani kanti uphinde wazwakalisa ukukhathazeka ngebamba lephini lomkhuzi wamaphoyisa kuzwelonke uLieutenant General Tebelo Mosikidi. Umholi we-NCC uFadil Adams ophinde abe yilungu lePhalamende usemangalele umkhuzi wamaphoyisa kuzwelonke uJenene Ufane Masemola estation samaphoyisa eKapa. U-Adams usola uMasemola ngokungaziphathi kahle ngelithi uqasha amalungu omndeni kanye nabantu asondelene nabo ezikhundleni ezimqoka embuthweni wamaphoyisa iSAPS. We have laid a criminal complaint against General Masemola for nepotism because so many of his family members work at SAPS, in his office, and many of them without the right credentials. We're also raising the issue of Acting Deputy National Commissioner Motsikile, who has been accused of stealing from Macro. She's never been cleared by IPID as far as we know. The criminal case has just died, as most things do within SAPS, and we feel that we can't leave it like this. Kusenjalo futhi kuleli sonto uAdams umangalele umkhuzi wamaphoyisa kwaZulu-Natal uLieutenant General Nhlanhla Mkhwanazi malungana necala lokusenga ezimithiyo ekubeni efungile. Lokhu kuza emva kokuhoxisa kaMkhwanazi izinsolo azenza ezibhekise kulowo wabengungqongqoshe wamaphoyisa uBheki Cele zokuthi wathola imali kusomabhizinisi obushiwe uVusumuzi Cat Matlala. I was never afraid to be prosecuted. I'm not going to be afraid to be prosecuted now. So if Mr. Adams, who I spoke about in that commission, feels that he must then use the strategy to threaten or intimidate, it's okay. I'm not afraid of that. We already understand which side of the law he is. We'll find each other at the right place. Let it happen. He must bring it on. Umkhwanazi kulindeleke ukuthi aphinda vele futhi phambi kwekomiti lesikhashana lasePhalamende eliphenya ngeSAPS. Izinkulumo eziqoshiwe zikasomabhizinisi uVusumuzi Cat Matlala ezethulwe phambi kwesigcawu sekhomishana kaMadlanga zibekobala ukushayisana kobufakazi obethulwe ekomitini lesikhashana lasePhalamende bukangqongqoshe wamaphoyisa uSenzomchuno osanikezwe umhlaba khefu kanye nephini lomkhuzi wamaphoyisa elisamisiwe uLieutenant General Shedrack Sibiya. Bobabili ke bazihlangulile kwelokuthi banokuxhumana okuthile noMatlala. You know Vusi Matlala as a service provider of the South African Police Service. He's well known in the South African Police because he was at the time running a hospital at a SAPS college. Ngokunye kwezithulo zikaSibiya zidalule phambi kwamalungu ekomiti lesikhashana lasePhalamende maphakathi nenyanga ngesikhathi ethuluba kubufakazi emingi lokuthi akazani noVusumuzi Cat Matlala. Ubufakazi buka witness C obekwe esigcawini sekhomishana kaMadlanga buhlonza ukuthi kungenzeka ukuthi uSibiya ubekhuluma ngelona iqiniso.
Ungqongqoshe Mchunu naye uphike wamangentaba kwelokuthi uyamazi uMatlala okuvele neyinsolo zokuthi ubezokweseka umkhankaso wakhe wesikhundla esiphezulu ku-ANC uma sekufika ingqungquthela yokukhethwa kobuholi. If former Minister Bheki Cele would say at one point, I met Matlala, I met Mokgotsi, and discuss something, that would be a lie. Iphoyisa uWitness C lidedele inkulumo eyaqoshwa mhla ziyi-14 kuNhlaba nyakenye ngosuku ababopha ngalo uMatlala lapha egeqa khona amagula ngokwazana kwakhe noNgqongqoshe Mchunu. I was telling the organization what I'm going to put on the affidavit. Affidavit I'm going to put it. I was supposed to put it tomorrow, and then Friday it was supposed to go to High Court, so they will do it on my behalf. But I'm going to put Minister there. And then incriminating government and so on. This is what he did. So that our now is playing dirty because he cannot force me to do something what I'm doing wrong. Ikomishana kaMadlanga kulindeleke ukuthi ibuyele esicawini ngomsombuluko. Iphinde likaMengameli wezwe uPaul Mashatile uthi kungaba ukugagamela uma uhulumeni engaphawula ngezethula kwezobufakazi obuqhubeka kukhomishana kaMadlanga kanye nasekomidini lesikhashana lasePhalamende njengoba umsebenzi wale ithangamo usaqhubeka. uMashatile bephendula imibuzo yamalungu esishamthetho maqondana nokuthi ikuphi okwenziwa ngohulumeni ukubuyisa isithunzi sokusebenza kwamaphoyisa nakwezomhloli. uMashatile uthi uhulumende uzijongile zombini ezinqubo. The ongoing Madlanga Commission of Inquiry and the ad hoc committee investigating allegations by Lieutenant General Nhlanhla Mkhwanazi will shed more light on what needs to be done to strengthen the criminal justice system as a whole and the police service in particular. For now, we will refrain from specific commentary about the processes as they are still underway. Udlulisa esithi uhulumende wenza amatiletile wokulwa ulwaphulo mthetho, amaqela emigulukudu kwaye nobundlobongela. Kodwa amalungu asePhalamende aye amxina ngemibuzo enzima. Several crime intelligence officers themselves have been implicated in aiding syndicates. How can you, in good faith, claim that these interventions are working? If the police themselves are committing crimes and they are not being investigated, how on earth do we hope citizens will trust them? My question to you is, what practical steps are you going to take to ensure that IPID does its job and that ultimately, like you say, we want to clean out the bad apples? We need to intervene, and we are. And remember, people will trust police when they say that we as government are removing the bad apples. Kwiindaba ze-SABC Dingubulelani Philip ePhalamende. Amaphoyisa KwaZulu-Natal athi-ke inhlanzi zoshelwa amanzi emaduze kulabo abahlela ukwenza ubugebengu emphakathini. Ukhomishana kwamaphoyisa we-Lieutenant General Nhlanhla Mkhwanazi usho kanje ngesikhathi yethula ngokusemthethweni umkhankaso wokuqinisa ezokuphepha eThekwini. Kuzojutshwa amaphoyisa ezinkulungwane ezingama-24 ukuqinisekisa ukuphepha kwezakhamuzi nezivakashi kulesifundazwe. uMkhwanazi uthi lesifundazwe sizoqhuba umkhankaso ongabekezelelani neze nobugebengu. We have seen of late, especially during this time of the year, people go missing, tourists go missing when they go into those areas. So we're going to be having a lot of deployments in those areas. uNdunankulu uThamintuli naye uzibophezele uqinisekisa ezokuphepha ngokubambisana kwezinhlaka ezahlukene. We have a coordinated approach to ensure their safety during this festive season, and it's a call for tourists to come into the province of KwaZulu-Natal, either from the global world or from local. We are making a call that KwaZulu-Natal is ready
and the assurance of safety is there. The deployment of men and women has been in fact enhanced. Iziphathimandla zomkhandlu weTheku nazo zithi konke sikumi ngomumo ukwamukela izivakashi ezingaphezulu kwezigidi ezimbili. Currently, right now, I am proud to say that 21 beaches are open. There has been consistent and transparent water quality testing that has been taking place, not just now because we are preparing for the festive season, but throughout the year. Kanti kulomkhankaso amanye amaphoyisa azinkulungwane azotshala enxanxatheleni yezitolo ukunqanda izigameko zokuphangwa kwezitolo nezivamisile ngalesi sikhathi sonyaka. Uvele enkantolo manje yaseGoli kumsolo nemashumi kamabili obheke amabili weSberry eGoli esigamekweni okwalimala kuso abahlanu. Njengamanje ake sixhumane ke nentatheli yeziko lezindaba zeSABC enkanise enkantolo uCalvin Dludla. Cebisa asikubingelele lezindabeni sacela nje usichazele ngosekwenzekile ke namhlanje kulona ke leli icala. Phumula sibingelele nombukeli wendaba ze-SABC esekhaya okwenza ukuthi sizosikhulume ngocingo ukuthi ke kunembandela eqinile ke enkantolo njengoba besafake ke amaphepha ukuthi sinikeze imvume yokuthi sikwazi ukuqopha bukhoma licala kodwa ke imanje isazama ukucubungula ke amaphepha ethu ukuze ikwazi ukubona ukuthi nempela iyavuma yini ukuthi sikwazi ukuthi ke siqhule sibe ingxenye yokuqulwa ke kwaleli cala kodwa ke sesikhulume nayo imanje kanye nabashushuzi ke kanye nombeli womsolo bayasho ukuthi ikhona imbandela ebekiwe ikakhulukazi le efaka phakathi ke ukuthi ke angavezwa umsolo kuleli cala okwamanje ngenxa yokuthi ke kusatshelwa ukuphepha kwakhe kanti futhi ke uzokhumbula ukuthi lolu daba liyamele kakhulu ke nezinto ezithinta ke amaqembu ke empundu kanti ke abafuni ukuthi simveze sebekhona ke sebesichazele ukuthi ke njengamanje bayavuma ukuthi ke singene enkantolo kodwa ke kunaleyo mbandela ke eqinile uzokhumbula ukuthi lesigameko senzeka ngesonto ledlule weSberry siqoshwa yona iSABC kanti kwashona abantu ababili kulabo abahlanu abalimala sizwile ukuthi oyedwa wabo usedede lesibhedlela njengoba ngihamba nawe nje ngiyongena ngaphakathi ke egunjini okuzoqhula kulolu licala sesibonile umsolwa oneminyaka engama-20 ufaswe inyawo ngamaketanga kanti ke nabazali noma abantu ahamba nabo bebengafuni ukuthi ke aqoshwe bakhona ke nabakhulumeli NPA abalokhu besilekelela kulolu daba kodwa ke esikhathini esingakanani eDawude nombukeli osekhaya leli cala esenzoqala ukuthi iqhube enkantolo okulindelekile ukuthi ke uma ngabe umsolwa evele okokuqala enkantolo ikakhulukazi enkantolo manje abonisana livele likhehle ngenxa yokuthi kusuke kusazoxheshulwa ubufakazi ke obuningi kanti ke manje kulindeleke ukuthi manje imfake ebhokisini umsolwa ebese ke icala liyahlehla sesizwa ngayo ukuthi lihlehlisela isikhathi esiningi. Ke sibonge kakhulu yona ke intatheli yeziko lezindaba zeSABC uCalvin Dludla esibele bukhoma esenkantolo yemanje khona ke la eGoli. Bukeleke okwamanje sathi qo ezitolo kanti uma sibuya sizokuphathela uDouble team. I'm a trader and I'm a mother and I'm also South African. Inhlangano ebhekeleke isimo senhlalo yabantu iSeri isinikeleke enkantolo ephakeme yaseGoli ngenhloso yokuphikisana nomkhankaso womkhandlu dolobha iGoli lokususa abantu abathengisa emgwaqweni njengengxenye yohlelo lokukhuculula idolobha. Bukela sikubingelele sikwamukela uma ngabe usanda ngena odabeni ophambili besibeka ukuthi uvele enkantolo yemanje yaseGoli umsolwa oneminyaka engama-20 obhekene necala lokudubula-bulala amabhunga amabili weSberry eGoli esigamekweni okwalimala kuso nabanye abahlanu. Bukela sikhumbuza ukuthi lezi ndaba ziyatholakala ku-YouTube naku-SABC Plus. Ngena kuzo zicinge ngamagama athi SABC izindaba nakanjani uzosithola ngomjalo bazo. SABC ikusakazela bukhoma ingqungquthela ye-G20 SA 2025. Eqhubeka nokwethula ubufakazi omsolwa oqala ecaleni lokubulawa kukaSenzo Meyiwa uMuzi Sibiya utshela inkantolo ukuthi ke lokho ayekwenza kwangeyona intando yakhe kepha amaphoyisa ayemphoqa njengoba kayemshaya. uMuzi Sibiya uthi uKenel Nkosikhona Hadebe wamphoqa ukuba acikice aphinde axivise isithupha sakhe. Ngithe konke engangikwenza noHadebe kwangesiyo intando yami
ngangwenza sokuphoqeleleka amaphoyisa ayekade engishaya akukho engangwenza ngentando yami. Ubuzwe ukuthi uHadebe wamphoqa kanjani ukuthi acikice amaphepha. Akaze ngishaya kodwa i-body language yakhe yayikhomba ukuthi uyindluzula kimi naye njengalamaphoyisa labe kade ngishaya. Ngoba ngisho ukuthi amaphoyisa onke lamaphoyisa engangidibane nawo lalingekho nelilodwa iphoyisa lanilozwelo nami noma lalifisa ukusiza mina. Lokho amaphoyisa engangidibane nawo ayindluzula kimi. uSibiya ukhala ngokuthi uzithola icindezeleka njengoba ebuzwa umbuzo owodwa kaningana umuntu oyedwa. Nathi ubona sengathi ukuphoswa kwakhe ngemibuzo akusenakho ubulungiswa. Ngithola impela ngathi ngithola ukutrayela okungekho kahle esandleni makuthi mina ngibuzwa imibuzo kuze kube kaningi ngibuzwa umuntu oyi1 umbuzo kuze ngibuze wona mhlawumbe ka4 5 and umshushisi akumele bekhona umuntu amdefendayo noma umuntu angamdefend umshushisi ngokomthetho umuntu ukuthi ufuna ukuthola iqiniso ukuthi kwenzakalani kodwa ngithola sengibuzeke imibuzo eminingi umbuzo oyi1 umbuzo kaningi umbuzo oyi1 kaningi ngicina ngingasazi ukuthi umshushisi kahle kahle uqonde ukungitrika or uqonde ukwenza njani angisatholi kahle so sengibona ngathi i-trial yami ayisekho fair. uSibiya ke uthi uHadebe akazange amfundele amalungelo akhe. Icala liyaqhubeka. Inhlangano ebhekele isimo senhlalo yabantu iSeri inqumeke ukuthatha umkhandlu dolobha iGoli uhambise enkantolo kulandela uhlelo lawo ke lomkhandlu lokususa ke abantu abathengisayo kwezinye izingxenye zedolobha. I'm a trader and I'm a mother and I'm also South African. I'm trading in De Villa Street. So earlier this month, Metro, they came around 4 o'clock in the morning. They chased, like when we are starting to bring out the clothes and everything. They said we mustn't trade there because they want to clean the roads. So when they came back, they later came back to us and said, we are foreigners. That's why they are moving everybody there. And then they said we should go to their office and verify our papers. We went and do so. After verifying, they came back to us and say, no, it's not true. Everybody who's trading in the villas is a foreigner. And then we came out as a South African. That's why we are here now. The supporter, Mayor was Johannesburg. Because I'm a figure. In South Africa, friends who tanda kwabo. Sinemithetho eMzantsi Afrika, but imithetho yonke ayihlonitshwa. Sithi simzantsi civic movement. Phansi ngabantu abangahloniphi umthetho wecountry. We're here to support the city of Johannesburg. I don't know about the mayor, because it's the ANC that allowed this unlawlessness for the longest time. This didn't happen in 2025. It's been happening for over 10 years. Ziyanda izikhalo zokuthi umengameli uCyril Ramaphosa aqede ngamaphini ongqongqoshe eminyangweni kahulumeni kulandela kokudalulwe yiphini likaNgqongqoshe wamaphoyisa uCastle Mathale ngesikhathi ethola ubufakazi ngaphambi kwekomiti lesikhashana ePhalamende. uMathale ke uthe sekupheleke unyaka engakaza nikezwe umsebenzi obhekene naye kulomnyango. Sekuphele iminyaka kukhalwa ngekhabhinethi egcwele ngokweqile edla izigidi zemali abakhokhi bentela ngamaholo ethula ubufakazi phambi kwekomiti lasePhalamende eliphenya ngezinsolo zenkohlakalo kwezobulungiswa nasemaphoyiseni. Iphini likaNgqongqoshe wamaphoyisa uCastle Mathale uthi yena kanye nelinye iphini lamaphoyisa namanje abanawo umsebenzi oqondile abajutshwe ukuthi bawenze kusukela baqokwa esikhathini singangonyaka esedlule. A year, you have spent 12 months in office with no delegated functions, because that indirectly means that you add no value to the minister's work. Omunye wabantu bebelokhe beligxeka kanjalo udaba lokuba khona kwamaphini ongqongqoshe uDennis Bloom we-Activist and Citizens Forum. I have said many a times that the country doesn't need any deputy ministers. I want to repeat, I don't even know some of these deputy ministers, and I don't know what they are doing. Ongoti bezombusazwe bathi akusiyo yonke iminyango edinga ukuba namaphini ongqongqoshe. Rather have one minister, a very good minister for that particular department or so-called political head, but beef up the officials. Sikhuluma nje iningizimu Afrika inongqongqoshe abangamashumi amathathu nambili kanye namaphini abangamashumi amane nambili.
Amaphoyisa eGauteng athungatha kabasolwa abadubuleke babulala usihlalo wenhlangano yamatekisi iAlexandra Randburg Midrand Sandton uVictor Mlife Mokeleti kanti kuphinde kwadutshulwa kwabulawa umqaphi kaMokeleti ke kwathi ke abanye abane baphuthunyiswa esibhedlela. Le moto eyizimbobombobo ibishayela usihlalo uVictor Mlife Mokeleti ngesikhathi yena nabaqaphi bakhe bevukelwa umpetshazane. Umukeleti kanye nomqaphi wakhe bashonela endaweni yesigameko kwathi abanye abaqaphi abane abekade behamba ngelinye imoto bona basindile. A 52-year-old taxi owner while driving to his office from his residence escorted by 3 of his vehicles with bodyguards was attacked or ambushed en route to the office where he was fatally wounded and one of his bodyguards also was fatally wounded. Lenhlangano ke yamatekisi ithi amalungu ayo asisheqekile ngalesigameko. After learning about the passing of our great leader, the Honorable Chairperson, Mr. Mokeleti, yeah, it is a very, very sad day. We are in disbelief. We are shattered, disturbed as well. Umndeni kaMokeleti uthi ulahlekelwe indoda ebinothando ebisebenza kanzima. The family is shattered. Molefe is a family man. He loved his children, his wife, he loved his job, a hard worker. He was a pillar in the family. Kukholakala ukuthi lokho kubulala kuhlobene nokubangwa kwemizila. Bukeli sale kahle.